ngiyayikhetha inkosi yasePhalamende. Manazaretha ingcwele namahloni ngoba ngiyaqala ngifika lapha ekhaya. Angazi ukufundisa Thumbo nengane. Ngicela ukuhlabelele ivesi elilodwa. Sihlabelele ngokuwa. Lokhozi ngumgama lenkosi ngowakanqoba isibongo sokufundisesha. Manazaretha ayingcwele uNkulunkulu ophambi kwethu unyazi phezulu akekho umuntu badala. Unenhlanhla umuntu ekiye kuthi ma ushembe eshintsha ibhanti akwazi umbona ushembe wasezulwini. Ngizokhuluma indaba zibe mbili nje ngihlale phansi. Lelinye ilanga ngake ngaba nenhlanhla. Ngizothi inhlanhla ngoba sengiyayibona lento manje siyenze. Ngathi mangiqeda esikoleni ngase ngiyagula. Wathi ngibeka umama enkosini uThimo. Yathi inkosi uThimo ngibuye ngizohlala ebuhleni ngilini. Uma ngihleli lapha ebuhleni izinyangana kwasaba khona umshado. Lapha kulwa ngokusehleli. Wakushada ubhuti. Lapha ekhaya kunabantu ababizwa ngokuthi ngobhuti. Obhuti abayingcwele la eNkosi. Lo bhuti owayeshada noma owayeshadelwa nentokazi yakwamsoko. Ngase ngiba mina-ke angithi niyazi ma kushada ukuthi khona ithimba yini ithimba nekhetho. Ngase ngiba mina ngasemthimbeni kulaba abazoshadisa. Ngaba uwakwamsomo kwesikhashana. Safi baningi sizizwa mhlambe ukhona omunye wayekhona la mhlambe bakhona. Uma sekusinywa lapha esigcawini esincane samakhosazana ebuhleni. Niyazi makushadwa khona isikhathi ekuye kufanele bakhuluma uyise wentombi. Kube khona futhi isikhathi lapha khona kufanele
amasomi ezoshadisa. Kwafika isikhathi bafuna ukukhuluma uyise wensizwe eshadile.
igama uzama futhi ubani labo shemba bakhotheme kwathi kuyilosithathu ushemba khotheme ezokhothama ngomsombuluko nikhona manazari osefika kimi usho le ntokazi umuntu anginjengawe baba angozama ongiphelele wathi mhlabelele Iswahili ingilosi yalapha ekhaya ngiyayizwa lize liyiphathe kahle bantu balapha kade nezwa ngaleli thempeli kodwa namhla ngiyaqala ngikunyathela kule ndawo angazi umfundisi kaShembe umbone ngani ithi la nkosikazi uma ifika le ndoda ebusuku ngilele ifika inyakazisa umbhede engilele kuwo mangithi ngiyavuka khona ephusheni ngilele isimile le ndoda ithe phusha ifaka ijazi elimhlophe nesigqoko esimnyama iphethe induku eyithusi ithi le ndoda mntanami ngithangize kuwe mntanami usizi lwakho ngeke luze liphele unosizo lwesimanga kodwa ngithe ngoba isikhathi sami sesiyaphela lolu usizi lwakho kufanele ngihambele mntanami yilosithathu namhlanje uzokusabela usini ngicela uvuke lapha ufune noma iliphi ithempeli kuleli lizwe hambe kulo ningabadeleli abashumayo uShembe basibekele bona hambe kuleli ithempeli uyofika abashumayeli bese lonke usizo nalo ulubeka umshumayeli omfika kulelo thempeli ngoba mntanami uhluphekile usizi lwakho ngeke lizeqedwe umuntu loqedwa yithi thina boShembe ithi le nkosikazi njalo uShembe ngibeka ifoni endlebeni lalela ithi le nkosikazi njalo uShembe mazi angaze ngibone xa ngokusebusuku le iyodwa indaba engiyakuyo indaba kaNkulunkulu ohlezi phambi kwethu ithi le nkosikazi bayisithi le nsizwa enhle ithi mawusubikile kulelo thempeli engithanda mntanami ukuthi ugcina ufikile kulo muzi ekuthiwa kusebuhleni bamanasa ithi le nkosikazi bese ngibuza ngithi baba ulaphi lowo muzi ekuthiwa kusebuhleni bese ngiyalela le nsizwa ithi wabona uma ufika eThekwini ugibela amateksi aye eMzinyathi wona ufika eMzinyathi abantu baseMzinyathi bayakwazi kuhleli umbuzo wekuthi yayingayelelwa ngani le nkosikazi ukuphakamile lapho abantu abayekhona uNkulunkulu ngeke ayalele abantu emanxiweni ekuphakameni kusemanxiweni uma umuntu ethutha eyokwakha kwenye indawo amakadi akawatsheli sengiyathu ukuthi wona kunabona agibele emthwalweni amakadi lawa aselela imbodla uthi nomama yesithi lensizwa uma bodwa mntanami kuze kwashaya umsombuluko ungakazi ufike ebuhleni bekusangifika mina ngoba ngomsombuluko ngiyahamba emhlabeni ithi le ntokazi ngasembuza lo baba ukuthi ngoba ngiyengizwa abantu bakwaShembe abantu bakwaShembe bakukhonza uNkulunkulu bakhonza wena Shembe ngisho beshumayela bakhuluma ngawe ngisho benza umsebenzi bakhuluma ngawe abayikhuluma nje indaba kaNkulunkulu bakhonza wena mawuthi uhamba emhlabeni uzobashiya lo thilo mama yahleka kancane le nsizwa hey maNazaretha asizibambeni isikrini lapho umduso womuntu ngoba ehlushwa inhliziyo yakhe mawungakazi umthanda uyise uzwithanda indoda abantu abahlubukileyo abangakazi abayikhuza ingcwele mhlale yansizwa kandoda ngona yabangobo ngo-95 imemeza igama loThixo ukuthi yilo umholi webandla lamaNazaretha abangakazi abayikhuza ingcwele noma behluphe bazo kwaba sekugcineni hey nenhliziyo zabo ziyangabaza namhlanje bahamba mhlawumbe mawungakazi umamukele
Oh. Lapha esweni lakithi eMkhambathini. Angiqedele le ndaba. Uyofika indodana yami engizalayo usibani baba. Uyobe selizwa ngegama, uyobe ngasabizwa ngaleli gama engitshela, uyobe sekuthiwa uNyazi Bezulu. Satshelwa ngoShembe. Hey, noma ngaze ngabe bikho ezincwadini zasemhlabeni, ezincwadini zasezulwini lapha la siyakhona ukhona. Noma incwadi ezondlalwa phambi kwenkantolo zingafezi imphike angabi khona ezincwadini, kodwa ebhukwini elikhulu lasezulwini ukhona. Lapha lakithi eMkhambathini insizwa yakwaMngwengwe isisethembezini ihlubuka khona kunjalo isisethembezini hlezi endlini yakhe ehlezi kuzo odongeni kule ngamafoto ayisihlanu laba bamkhulu lenkosi la lenkosi yangezulu lenkosi uthini lenkosi uNyazi Bezulu kwasengena isangoma umuntu thizeni oyisangoma bese fike bebegelelana nalensizwa bahlale lapha endlini bese lensizwa esangoma besibuka odongeni ibabone nabo Shembe odongeni bese lensizwa uShembe omusha lo ikhomba uNyazi bese lensizwa kwaMngwengwe ya inkosi entsha le bese sithi lesangoma ewu niyagcoba bashela uyabona ke lo nimgcobe manje umuntu uphaka abuye nabe uNkulunkulu usho lesangoma ebesidumala lensizwa uma umuntu ethi uShembe ungamphendula uma umuntu ethi uShembe ungabomphendula ubathi nje ngenhliziyo Shembe enza umsebenzi wakho esingamphenduli lensizwa base bexoxa yayisikhala ngokoma lesangoma sakhala ngokoma yayisiphuma lensizwa yekhishini iyokukha amanzi womlilo uma ebuye ekhishini uyabuya endlini isigabha sesibhaliwe awu lo muntu ukhala ngokoma mase ngomkhela amanzi yaphuma ihamba methu asipushe isicabha asisavuleki sikhomba ukuthi kunento esithile methu asipusha asisavuleki asitudule ngenkani masitudula ngenkani nasi isangoma sesikhihliza amagulu yiso lesi sesivundle kabili emva kwesicabha alanda umboko kwathi Shembe layisuthi ebe nobhoko alanda umboko athatha amafutha abusiwe athatha amanzi asithele ngawo asikwaze ngomboko ahlabele yathi baba wethu osezulwini Shembe ehlelwa inkinga uye kwabo yomthandazisi noma ukubeka enhlizweni ukuthi lo muntu uyisitha sika Shembe lo muntu akamfuni uShembe umuntu ushanga kuthiwa akamfuni kangana uShembe mase ebhelelwe yinto ufuna uthatha uNazaretha uthatha ungu yakho mqoba uthatha ubhoko lakho uhambe yomthandazela ikonkusi uShembe uzofashumele wathi memgwaza alolu bhoko emthela ngamanzi sase papa misango tunu wese simanzi ke yini mfowethu na ile yando konke inkosi la ihuka kamahile uthi nimbuza ukuthi noma mthuka inkosi inkosi emhlabeni nasezulwini ngiyazi yini ukuthi njengoba ehleze sihlalweni lesi sihlala hlezi kuso zakho
baba mfundisi uma nginikile inkonzo ukuthi nje angifakazi ukuthi inqaba ophuma kuyo okade ukuyizolo hayi asinaye uyabona le nqaba umfundisi athi kade uqe kuyizolo ayikhe ngisho inkantolo ngathini kohamba abalinde isinqumo senkantolo kohamba bayithembezi ngoba bakhona bona bathi balinde inkantolo banenkinga kwabasazolahleka ithi luthi unyazi lwezulu ifika inkosi ilanga kuyena ebusuku ithi mntanami ithi lamaqala akazukuphela manje ngoba ngizosebenzisa wona ukuba ngihlunge ngiyadabuka bafundisa inkosi ngiyabonga ngazithatha incwele umntwana omncane lapha ngikhulume khona kabi bangcwele ngiyisihambi nokuba isihambi ngithethelele bantwana benkosi ngilahle okubi ngithathe okuhle okuzophilisa emphefumulweni osibuseni uzwile amen.